yonke uthole nini ke Msayipho ukuthi ke engathi ke uphila negciwane ukutholakala kwami wegcikwane leli khona lento ukuthi yena uhambe nomzali uhamba busy yolandela amaphilisi o-stock cream yo-electricity nale mithi le yakhona iqalwa ngomjovo angichazele uma ngithi manje ngibuze futhi nakhona siya khona ekliniki ngithi ma kahle ngoba ngihlezi ngibuye ngilove esikoleni siyabo solandela amaphilisi kodwa ngimbuza kona sengimbuza sengila eMaritzburg ngingazalelwe eJoburg kodwa bokhaba umayila eMaritzburg la ile eMaswayimani mase ngifika la eMaritzburg ngimbuza ukuthi amaphilisi andawo angichazeleke wathi mntanami kanje waqala wathi yena amaphilisi esifuba hayi phela phela ngiprimary ngisekodwa manje siyayifunda vele lento le ekoleni ko yabo iprimary ukuthi HIV yabo into njengalezo hayi kodwa ngigcine hayi singina 8 years nami sengithi ngiyakhula kancane uyayibona lento futhi ke ngesikhathi ngisaphuza kanje nemithi le kade engakwazi ukuvakasha ngayena umuntu ovakashayo ngivakashela ukhazini ngitawuphuma nje ngumuntu ohlezi esekhaya yabo mangidlala ngobosisi angaphuza ngo6 awuzwaka umuntu 6 ngiyawuthanda usikisa ngibize estradini wathi isipho woza angibuyi nje hayi nayi into zami sesiqalwe nokuqala nayo futhi nakhona amaphilisi kade ngawaphuza ngamanzi angaphuza ngomuthi ngoba umuthi engathi unetaste nyana ngicingathini liphunga leli kade show welcome iphuze ngalo ngibe grand ngibe sharp khambe esikhathini hayi ngeke no angifike la eMaritzburg la ino daily hayi no daily 2010 FIFA World Cup ngiphathwe i-appendix appendix iqalele kumina FIFA World Cup uphelele kumina hayibo lakhona kodwa amaphilisi kade ngisengwadla vele ngwadla kahle nabodokotela bakhona lana ngasho njani mnandi nje